Njengoba usuthathe lesi sinqumo sokushada. Awu usiphethe isiphepho. Yebo. Usasajabula. Ukhala. Sobe kulunga. Kahle kahle baba nomama cabanga ukuthatha umfana. Kusasa sobe sihambisa amalobolo. Ngifike ngizosibamba. Inemali lapha akusiyima lokudlala. Ibhaya singavuka. Bo 11 isikhathi. Phesheya kwebridge. Cela sivale amehlo ke sikhuleke. Baba wethu omuhle oyingcwele, siyabonga moya oyingcwele ukuba uNkulunkulu olithemba kube khona lolu suku lokuthi kuhambe amalobolo omfana la ekhaya. Sicela ukuthi uNkulunkulu olithemba ubahlanganise ngokuthula ngegama lenkosi uJesu kuze kube phakade. Amen. Amen.